Ayikho into engiconfuse njengabantu besilisa. Abantu besilisa mebeshela bashela by flaunting things they have in our faces ukuze sibaqome. Basically, umuntu uzohamba, let's say uhamba phansi, umuntu uqhamuka ngemoto yakhe, uzohamba kancane la eduze kwakho, hamba kancane, ufuna umbone ukuthi unemoto, bla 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 bla. Or mezokushela kancane kancane ibusiness lami lokho, abasebenzi bami lokho, kancane kancane khona le mali bekumele ingene, da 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 da, manje umuntu ngoba umphathe emsebenzini, I flaunt emfezi lento lebusweni bakho, as I flaunt. Jike lapho mese unakho ukuthi phela lo muntu, all this person ever talks about is how much money they've got and how many things they've got. Uthi uyabuka izinto ayipostayo, basically this person is showing off a certain lifestyle. Ebese umuntu esifazane esekuthandela imali or esekufuna imali le uhlezi uthi unayo gwiqeqe, hayi abantu besifazane ama gold digger, ufuna imali zethu. Wena, you're the one that ubunganasi soka enough, you didn't believe ekutheni ungangishela ngikuqome ukhuluma nje ngamazwi akho. So you went and decided ukuthi yazi ukuthini ngizomkhombisa ukuthi mengathandana nami uzoba nalokho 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 nalokho. Mase sengikuwona lowo mqondo usunenkinga manje, sengiyi-gold digger. Yet you're the one ohluleke ukushela, ubeka izinto zakhe eceleni uze kumina nje.